Welcome to Mzansi Uncovered, bringing you trending South African stories daily. Please subscribe for daily updates. Sengivala umhla 30 June. Ngithi ngomhla ka 30 June yangizwa. Ngithe ubani? Ningizwe kahle ngithi. Ngifuna ngenzele into eyodwa nje ngomhla 30 June noma zibe u2. Ngomhla ka 30 akhona oyedwa engicela ukuthi aye esitolo ayolutha niyezwa. Akhona oyedwa umuntu okufika kufanele nimshaye niyezwa. Ngoba the minute nibashaya uzobuka thina kuthiwa hawo Nkosi yami Arams enkosi ishayiwe Jesu, oh shame, ama South Africa ama vigilante. Kuzothiwa awuvele benilambile benifuna ithuba lokuthi nitshontshe. Lento esiyenzayo ukuthi abantu abahamba asilambile ngoba siyenza. Siyenza ngoba unezingane and uma izingane iqhubeka ziphila ezweni la kukhona abantu esingabazi, umuntu ohlangana naye umazi noma uphuma le wabulala abantu noma udla abantu noma umdlwenguli, leyo ngane yakho ngelinye ilanga iyobe ihleli nabo bodwa wena uzobe ungasekho. Lama drugs abayifida izingane zeni njengamanje nawe ngelinye ilanga ngase kube yakhe ingane. So ngithi kunina ngomhla ka 30 asintshontshi asiluthi. Into esiyenza ngomhla ka 30 siyabatshela nje kahle uhulumeni wethu ukuthi sithi abenzeni? Anginizwa? Abenze njani? Ngomhla ka 30 sithini? Hayi ngizohamba mase seninginika umfutho kokugcina. Sengizohamba. Mhla ka 30 sithini? Ngishabu nezingane ezu7 sithini? Ngishabu nesitolo sakhe uRejanshiri la khona sithini? Ngisho ngabe sithi uhulumeni wethu umnika amaphepha awantshontshe lapha ka Home Affairs nale gebengu zakhona sithini? Sithi lelizwe elethu. Ilizwe elethu. Eyethu South Africa eyethu. Amandla. Ngiyabonga.